Ladies and gents and boys and girls, once again ulokishile incane enhle enkothi baphethe ngamalibise ngiphathi yamashiya bangibonga ke bathi ngimkhulu soka ngesabe kangindlondlo kanti ke nginsizwe zimkhonzile untombi siyamthanda babuye ngalini unengafi ngithi nje kukhulu kudu sifikele singenile once again to Zululand Studio TV. You know you can always follow us ku Twitter, Instagram and also actually all social media networks sikhona singangawo kanti ke suka sibangena ngempela as always simphathele izinto ezimnandi ngihambi ngedwa ke ngihamba no Phumla uMiss Nxumalo. I'm sure you wanna know her. Abaningi bayamazi, she's a hustler, she's the best. Phumla mhlawumbe in few seconds mhlawumbe nje mangathi wazisa umuntu ukuthi uPhumla ubani, uPhumla wenzani, abamaziyo mhlawumbe bamazi ngokumbona noma mhlawumbe bazi umsebenzi okuthile but abamazi uPhumla kahle kahle ukuthi ubani yena particularly mhlawumbe uzalwapi usukaphi. Okay, ngithanda ukubingelela abalaleli igama lami nguPhumla, abanye bangazi ukuthi uThandiswa wakanxumalo. uPhumla wakanxumalo uyi fashion designer kahle hle. Ngiyi fashion designer, abanye bathi umthungi ke kodwa nje ngiyi fashion designer. Ngisuka eThokoza, ngisuka khona la eThokoza noma ke ngingazalelwanga eThokoza. Mina imvelaphi yami mawuzwa nje ilokhu njani uzoyithi umuntu ungiwanxumalo kumele wazi ukuthi umuntu waNongoma. waNongoma mina ngisuka kaNongoma, ngizalelwe kaNongoma kahle hle kodwa ke ngenxa yokufuna amadlela aluhlaza ngenhlanhla mina ngiyangeGoli ngihangaza ngihambe kakhulu ukuze ngithole amadlela aluhlaza. Awami nje ashesha aqhamuka ngiwatholela uLundi, ngihlala uLundi eThokoza. So uPhumla ukanjalo, uPhumla ungumthungi, uPhumla ke futhi uyi-facilitator noma uya-trainer, utrainer ukuthunga eNdonza Art and Crafts Center. Yes. Cha ngiyakuzwa Zwide, ngiyafisa ukuyidlulisa lento mhlawumbe ngingengeza ukuthi uhlala eThokoza. iZululand Studio TV ke mhlawumbe ihambe izifikele le eMpangeni, ihambe ifikele le eMandeni, ifikele le eKosteng, ifikele le mhlawumbe kuJozini. Omunye uyibuza ukuthi kuguphi eThokoza, ukuthokoza kuphi iseMpangeni, mhlawumbe kuseJozini, mhlawumbe ikuphi particular eThokoza. Okay, njengoba sengishilo ukuthi amadlela ahlaza ngahle sheshe ngawathola oLundi. Yes, iThokoza isoLundi, esinye nje sizakhiwo zasoLundi. Ya lapho ke kufana ukuthi kusekhaya elokhonjaneni eThokoza. Kodwa ke mina ngokusebenza noma lapha engiphanda khona njengoba usushilo ngisebenzela eNdonza Art and Craft Center, kwi-art center lapho engitholakala khona nemisebenzi yami yonke. Cha ngiyakuzwa Mkhatshwa, mhlawumbe angiveze lento ngike ngaba surprised kakhulu. Uzomangala ke masiwazi ukuthi uPhumla unesikhathi singakanani mhlawumbe khona kulo mkhakha wokuthunga. Ukukumangazeke ukuthi umkantshubomba ngithi uyazi ngeSizululand Studio TV ukuthi always sikuphathela izinto ezimnandi. Mkhatshwa mhlawumbe kuvela ukuveze wena kuze kungabi ukuthi mhlawumbe ngithatha amaside noma mhlawumbe ngigawula kwihlangothi elithile. Ngifisa ukuthi uveze nje abalaleli lapha ukuthi unesikhathi singakanani ukhona kulo mkhakha lo wokuthunga. Okay. Senginesikhathi impela abantu bezibehleke bengibuza usandi ngakanani. Ngowesithendo unyaka lona ngikhonja ngithunga. Ngingumthungi ngowesithendo ngafunda ngo2010. Yes, ngenhlanhla enkulu ngaqala lapho futhi ngapractice ngenza ngathunga ngasebenza ngaqashwa nami njengawo wonke umuntu ukuze phela ngithole nami ukuthi ngikwazi ukuyimela bekumele ngiqashwe kuze kufike isikhathi lapho engivule khona ibhizinisi kube u2011 lowo. Ngaqala ngavula ibhizinisi ngasebenza, ngingasebenzela lapha eRenkentshe nginendlu nje khona ebengiyisebenzisa. Yes. Kwaze kwathi 2016 ngaqala ke ngalokhunja ngaqashwa uMthashane ngayofundisa khona. From 2016 until 2019, yes. Ngigcina ukusebenzela uMthashane ngibafundisela ukuthunga. Kwase kuthi khona lapho mhlawumbe uMthashane ngagcina ngoMarch then ngaqashwa eNdonza and uMasipala waseZululand bangiqasha ke ngafundisela bona until today. Cha ngiyithanda kakhulu lento ekhulunywa uSothondose. Ngithanda kakhulu mhlawumbe noma ngikuveza noma ngikudalule ukuthi si promoter kakhulu mhlawumbe osomabhizinisi abakhulayo noma osomabhizinisi noma osomabhizinisi nje abayimele in particular. So uyakuveza ukuthi at first uke wasebenza
esilungu noma mhlawumbe waqashwa ngendlela ethile then ngokukhula noma ukuhamba kwesikhathi wabe seyimela yena okusho ukuthi uyimele with 10 years experience engicabanga ukuthi mhlawumbe mangathi ubefunde evarsity engaba odokotela beze bebabili. Okay, so Thondoze ngifisa ukuthi mhlawumbe uzivezele ukuthi mhlawumbe support ekhaya ithola kangakanani mhlawumbe noma obani abantu abakusizile ukuthi uzube la ukhona mhlawumbe nale experience osunayo manje mhlawumbe nawe usubalwa njengabanye bosomabhizinisi mhlawumbe abahlonishwayo olundi particular ethokoza obani mhlawumbe abantu abame nawe kwazi ngoba sekugcineni. Okokuqala yabo uqale ngokusho ekhaya. Ekhaya baqale benga-understand ukuthi umsebenzi usucishe ufane ne-hobby kakhulu. Umuntu uma engazi engakawuboni imiphumela yabo. Uqale nga-understand ngempela umuntu waqala nga-understanda nje ukuthi ena siyahamba nani phela nami ngafunda endonza ngoba ngithi ngisebenza endonza nje ngafunda khona. Kwathi uma ngifunda yabo ukuzula kufanele ukuthi uyazula ekhaya uma uvuka ekuseni uyahamba yes uyantambama iviki lonke and ifunda iviki lonke phela yes so kube anga-understand until abona si-graduate sithola itifiketi sithola imishini kwaqala iyaphila le yes kwathi lapho-ke wabona-ke nanokuthi ngathola itoho ngakho ukuthunga yabo mangithola itoho ngakho ukuthunga wabona ukuthi hayibo iyaphila lento wabe sengikwazi yes akhani nami bakhona into engiyenzayo singekhona ukuthi abasahlupheki ngami singiyazenzela izinto yabo wangisupporta kakhulu anti yebo kwaze kwafika kukhona usisi wami engisebenzisana naye kufanele ukuthi siyasebenzisana uyabo ukuthi nibe nelokhunjana nibe nobudlelwano obusondelene kakhulu nomuntu kodwa nenza umsebenzi owodwa futhi akaze siclash ulokhunjana utholi inqumalo usisi wami umngane uyikho konke sisemkhakheni ofanayo bekuthi nje lokhu saqala mhlawumbe ufunde emuva kwami kodwa nje very close yabo kwathi masiqala sithi siyapatanisa kwapataniseka niyabo nje angihlupheki ekhona kuze kube namhlanje makukhulunywa nje ukuthi uba nokubamba isandla she's one person ongibamba isandla ukuthi kwenye inkathi uma ungenayo ishow ngento ubuza kuye ebhizinisini bese ukuthi empilweni umndeni ube khona nawo shem ngenkamba Kuyazwakala kakhulu mhlawumbe asikuveze lokho mhlawumbe kungayi motivation kwabanye abantu ababukela emakhaya abanye abantu abathanda iZulu Studio TV nabanye abantu abathanda lokusho as a whole ngqangqoshe asikuveze lokho noma sikudalule lokho mhlawumbe umunye umuntu uthi ngiyafuna ukuthunga but anginawo matric ngiyafuna ukuthunga mhlawumbe ngino grade 9 noma ngiyafuna ukuthunga but manje ngazi ukuthi mangisuka la ngishonaphi mhlawumbe uzwide noma umkhatshwa uSothondose yena nje qala ukuthunga mhlawumbe kwabiza ukuthi ebe nemali engakanani noma no connection bangakanani noma mhlawumbe wayesuka evarsity vele already because kunomuntu othi ngiyayifuna lento ngilambele lento ngiyafuna ukuba somabhizinisi usakhula kodwa manje ngenza kanjani ngikhula kanjani mhlawumbe ngisuka kusukela manje. Well mina ngokwami yabo nje ekuqaleni uthando lokuthunga yes wonke umuntu uqhambisa ethi ngaqala endaweni ethile yabo mina ngaqala nami yes ngangithungelona uDoli nani kwaze kwafika ekuthenini kwayinto engiyibonayo ngiyihalela khona nje isikhathi ngaya kwenye interview eDUT ngiziwe nje impela nami ngiyokhunjana ngifuna ukwenza fashion designing kwasho ukuthi imali anginayo yes ngabuya lapho ngafica ngathola indonza mangithola indonza how ine fashion designing ngenhlanhla enkulu lapho ngeke ngenza lokho nje khona ikhoze yayikhona intellectual property law esasenza khona no Johnny Dimba the late Johnny Dimba so ngaba exposed to Indonza Art and Craft Center so lapho ke ngafunda ukuthi how kunalezi zinto lezi so ngahamba ngawebhalisela endonza ngenhlanhla enkulu akufundwa ngamali yes kwangafundwa ngemali yebo futhi ke ngenhlanhla enkulu ama skills kuba uthando kakhulu i-drive nje ukuthi uyayithanda lento ofuna ukuyenza then ulandelela lapho ilokho njana ama requirements akhona awudingi matric yes ukuthi nje wena uyakuthanda lokho nanokuthi ke kuhlisi capable umzimba uphelele ungakhona ukulokho njani yes noma ingakhona i-disability as long as ingeke izoballow ukugqobe yes onyawo uthinte ngesandla so nje kwaba kanjalo mina kuze kube namhlanje nje akukho ngale kulawo bala nje. Okay, so ladies and gents abafana namantombazane ngicabanga ukuthi lento i-inspiration ko wonke umuntu obuka ekhaya mhlawumbe uma ukuthi akukho business yakho noma akukho kwenzayo at the moment mhlawumbe kwamanje mhlawumbe iplan akakabikho noma kuhlangana ngicabanga ukuthi le inspiration ko wonke umuntu sihlelelana mhlawumbe namhlanje sine interview no Zwide umkhatshwa uSothondose uMpume right
Phumla. Yes, Phumla. Mhlawumbe usomabhizinisi ke osewaziwa kakhulu olundi lulonke nje ithokoza with 10 years experience. Ngicabanga ukuthi lento motivation ko wonke umuntu obuka nje ekhaya. Mhlawumbe Phumla angikuveze nje sesofika ngasigcineni kwe-interview yethu. Mhlawumbe kunento ethile othi lokishi awukazi ungibuze lento noma I doubt ukuthi uzongibuza kwayona, but ngiyafisa ukuyiveza. Kunento ethile noma kunomyalezo ethile ngifisa ukudlulisa konke umuntu ezobuka le interview noma mhlawumbe u-boyfriend uma ekhona particularly noma mhlawumbe kumntwana nami lapha uhlezi akhona nami as always. Ngiyafisa ukuveza lo myalezo mhlawumbe ku-anti wami, ngiyafisa ukuveza lo myalezo kubantu ababambisene nami kusukela eqaleni kwesikole sekugcineni. Mhlawumbe ikuphi nje uPhumla noma uZwide afisa ukuthi no man lo myalezo lo ngifila ngathi ubalekile, ngiyafuna ukuthi uvele. Okay. Mawusekulokho. Okay, angeke ngize ngixile kule boyfriend nani. Yes, he has been there being supportive and stuff. Yes. And ngiyabonga kakhulu uyazi naye. Okay. Bese kuba ke okay, bese kuba no umuntu obalekile boyfriend ngicanga indaba yakhe leyo uzayisholo naye. So umuntu obaleke kakhulu engamenshina it's Zandile Dubazane. Njengoba ngeke ngabalwa uTholo usisi wami sikumkhakha wodwa impela naye. Kodwa akwenzeki siyaphaselana ama opportunities yabo. Asicabanga ukuthi singama competitors yabona. NoZandile Dubazane ngiyafisa kakhulu kumbonga usebenzele eThekwini njengamanje useThekwini. UZandile waba nesibindi sokuthi ngiwumthungi kusuke saqala naye wangibiza Phumla asambe sobona senze njani eThekwini. Kwasho ukuthi ke mina ngiyasaba yena wanesibindi wahamba wangishiya. Wathi mase kuqhakaza ngoba seqhakazile ku right. Wavele wathi ubangibiza futhi it was 2017 if I'm not mistaken. Early, yes. Angibiza uZandile ngihambe ngase ngithuthile bese ngiyosebenza naye engivulele izandla. Umthungi akabanga nankinga ukuthi ngizombangisa, akathathanga njengokumbangisa yena. Wakuthatha nje ukuthi uyangisiza kuze nami ngikhule. So ngenxa ke izathe ezithile ngabuya kodwa engaphathelene mhlawumbe nokuphatheka kami. Ngathola engacabanga ukuthi kungcono kunangi ngizobe ngikwenza lapha. So I had to come back. UZandile nje wenza umuntu at least uTholi ngeke ngithi wakithi. Yena akasiwakithi waba usisi nje onothando yabo. Emkhakheni ofanayo futhi akafisanga ukungivalela izandla. Ngalokho nje ngiyabonga. Asibekelele nalapho kuZandile bawukuthi usingile bakithi siyabingelela. Gosh. Yeah. Okay. Mhlawumbe sisenga sigcineni kwe-interview zihlobo ngifisa ukuthi nje mhlawumbe uthi shout out kwa wonke umuntu obukayo, mhlawumbe shout out to my baby daddy, shout out to ingane yami, shout out to Zululand Studio TV as a whole. Mhlawumbe wonke umuntu ofuna ukuveza nje mhlawumbe siya ngasigcineni, mhlawumbe ufuna ukubingelela noma ufuna ukuthi babone ukuthi no man ubalekile nawe. Shout out to everyone including Zululand Studio TV. Kubo bonke nje abangaziyo enhloring iZululand TV nangempela. Yeah, angikwazi ukukhetha abantu. Yabo mina ngiyaziwa. Nginabangani abaningi esihlasi kubanga nomunye usisi engeke ngizimention igama lakhe. Nginabangani abaningi mina. So ifamily yami abangani bami bonke ngokuvulelekile nezingane zami ezongithiwa abafana okuhle nobandile. Alright, ladies and gents, boys and girls, once again ulokishi ke into encane enhle kodwa baphethe ngimulisi ngiphathi amashiya bangibonga bathi ngimkhulu sika ngesabe ngindlondlo kanti ke ngiyinsizwa zimkhonzela into ngiyamthanda kuba wengane inune engafi ngithi nje salute to everyone. Namhlanje we're having an interview noPhumla Nxumalo uZwide umkhatshwa uSothondosi. Yeah, you can also follow us kuwo wonke ama page okanye kuyo yonke social media network, Instagram, Twitter and also Facebook. You can just say Zululand Studio TV. Best just landed again. So, as always, stay blessed, say best, stay blessed.